Sinibingelele sinamukele kuMaskandi Online Magazine nibingelele lonjabulo wamkhonazi ngimi lapha nabanye bathi umthandeni abanye bathi igcwamisha mfowethu awubingelela abantu. Sho khama kanjani? Siyaphila siza kuwo. Yes go. Mfowethu ukhiphe ingoma ezi4 ngicabanga ukuthi namhlanje zihlezi ku top 10 yengoma ezitrendayo kuMaskandi. Mhlambe lokho ungasho ukuthi kuphatha kanjani nje igcwamisha? Ngiyangijabulisa kakhulu mfanakithi. Nje ngijabule kakhulu. Ngiyabonga kakhulu futhi nje kuba thanda bomculo wami ukuthi basangithanda namanje. Isikhathi esiningi abantu babekuthanda bakuthanda babuye bephume kuwena yabo. So kumina basahleli kumina ngise nogazi kubona basangithanda ngiyathandeka. Ngiya appreciate kakhulu. Igcwamisha silazi kakhulu njengomuntu osebenza nama brand but manje siyabona uyasebenza nabafowabo SK Brothers iyasebenza nama brand ewodwa. Leyo nto mhlawumbe ngasho ukuthi igcwamisha iyenza kanjani ukuthi ikwazi ukuthi nanoma nayo ikhona abantu abasebenza nayo iphinde ikwazi ukuthola ezinye izinto eqondene nabafowabo abasebenza nawo. Ngicabanga ukuthi ukukhula nje nesibusiso sokuthi futhi ngumuntu obusisekile nje yonke into ekhona surrounded by mina uyabo ivele iyathandeka iba ivele be brand nayo uyabona khona abantu abakuthiwa oMasondo badumile oMasondo ayikho ngabazi khona o2% khona oShilisa khona nyambona uShilisa wadume sekumgqumeni khona oKate baningi bafethu uyabona so nje vele kujwayelekile bayazi indimeni ke kwiindustry yamaskandi ukuthi hayi into ethinto umthandeni vele iyaglowa uyabo so akusona isimanga into vele khona eyaziwayo sesivalelisa nje mthandeni endimeni yamaskandi besiyazi ukuthi abaculi banokungaboni ngasolinye sike sabona omanye ama video ubhuti uSigwebo Sontambi ethi uzokhipha ialbum ebize ngokuphosa kwenyathi ethi uhlonipha umthandeni namagalelo akhe emculo wamaskandi lokho mhlawumbe nokuphatha kanjani nje egcwamisha sithi sizulu ukuzala ukuzelula amadolo noma ukuzelula amathambo kusho umuntu nje okhuluma ngegama labaphosa kwenyathi ngenxa ukuthi ulazi ngenxa yami kuyangijabulisa nakho lokho ngoba kusho ukuthi ubaba wazala insizwa mayizele mina igama lakhe alifanga uma eguqa yena ekhothama baba usaqhubeka namanje usaphila makusaphila mina ngoba igama lakhe lisabalele makukhona insizwa ethi esho njalo ithi izokhipha ingoma ngokuphosa kwenyathi kuyangijabulisa lokho egameni lika babakhe yabo ngoba elami ngisaphila mina ngisayibambela ubaba usaguqa kudala kodwa esazi ukuthi ukuphosa kwenyathi ozala iqhawe umthandeni kakuphosa kwenyathi lokho kuyinto enhle kakhulu abantu bengalindani ukugcwamelisha njengamanje usola manje ukuya phambili hayi phela njengoba ngithe ngizokhipha November wonke vele kunjalo uyabona nje bangithule mhlawumbe uyabona seinkundleni zokuxhumana ngiphaphi ngiyabona ukuthi umculo wami wenza kahle abantu bayajabule ngibanika ithuba ingoma ibangela umsindo abantu mabeyithanda ngoba vele bethi awu kade uyaphapha kanti vele bekuyeke uyabo so ingakho nje ubona ku social media ngithule nje uma ngivela ngizovela sengiphethe okunye futhi sengithi nakho futhi okunye asidle nje baphengu so kuyokuphela November nje bafowethu ngoba ngangishilo akujiki ngaqhamuka nakusasa futhi sengiqhamuka noma ngiqhamuka nolwa kuningi nje nguphethe ngama surprise okumnandi khulileka nje into yami le iremote la mfowethu siyabonga sinandi kakhulu Sinibingelele sinamukele kuMaskandi Online Magazine nibingelele lonjabulo wamkhonazi ngimi lapha nomlabalaba bathi abanye uJesu waceza mfowethu ngicela ubingelele abantu sawubona mfowethu ngiqala ngibingelele wena kuqala ngiphinde ngibingelele futhi nababukela bazobukela lo mbukiso ngithi sanibonani bafowethu ngiyathemba naphila feel isidudla la kini mfowethu umlabalaba umculo wamaskandi osebenza kakhulu endimeni yamaskandi uyasebenza umsebenzini wakho usebenza nomsebenzi wabanye abantu mhlambe nokubona abantu bawujabulela umsebenzi wakho wenza emsebenzini wabanye abantu lokho kuphatha kanjani njengomlabalaba hayi ungiphatha kahle kakhulu ngoba lokho kuyisifiso sami not ukuthi mhlambe mangisebenza nabantu ngoba mhlambe ngisuke ngichitha icala ngoba ngisebenza nabantu ngoba umculo ngiyawuthanda ngiyafisa ukuthi mhlambe noma nami ulwazi ngiyobe nginalo ngaleso sikhathi leso ngikhona ukuthi ngilinikeze abanye abantu kungabi kuthiwa mhlambe mina ngikhona ukugodla enginakho ngiyathanda nje ukusebenza nabantu ngaso sonke isikhathi ngisebenza nabantu kube kuhle futhi kube mnandi mfowethu ngeke ngabona upostile ngazathi une studio sakho uyawazi ukuvumela abantu ukuthi beze bezorecorda kuso ungathini mhlambe ngaleyo nto leyo ungenxa abanye abaculi ukuthi mhlambe yini ehlukile abazoyithola e-studio samlabalaba akusichazele ngalokho nje ngizobeka nje la i-studio kahle sikhona ngisho nje kanjalo sikhona ngibe neminyaka
ngasivala ngoba ngangisafuna ukukhula ngolwazi ngithenge nami izinto ezokwazi ukuthi zingifanele ezokwazi ukuthi zenze into e-right e-studio sami. So njengamanje sesivuliwe sesi-right abafowethu bengeza bezosebenza noma uthi ubani umculo ofuna ukuzosebenza engeza azosebenza izofika ithola into ayifunayo. Yingakho nje ngoba ngize ngahlala nje cishe 3 years ngisivalile ngakhona ukuthi ngiset up lapho nalapho izinto engangazi ukuthi la ngiyashoda la nala kodwa ngagcina sengitholile konke into right manje. Umlabalaba before ifike emculweni nomaskandi wakwenza enye genre mangaphosisi yomunye umculo lapha thola khona igama lithi umlabalaba. Namanye ama-genre avumelekile yini ukuthi eze e-studio samlabalaba noma usebenza nomaskandi kuphela? Kahle ngizothi nje amanye ama-genre umculo avumelekile yize kodwa noma njengamanje ngisadila kakhulu nomaskandi ngoba sekuyinto engiyijwayele kakhulu. Mina ngaqala imiculo eminingi-ke sicathamia ngenza ama-beat ama-hip hop kwaito wathi izinto ezifana nalezo kodwa nje neminye imiculo ngiyayenza but njengamanje sasitike kakhulu kumaskandi mfowethu. Ngingasho nje kanjalo. Mfowethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho singathi ngihamba kahle lapha enibeke khona ngicabanga ukuthi niyakunto engane. Hayi sisabheka khona njengamanje sibonga mfowethu isikhathi. Kulungile siyabonga. Alright, thank you.